I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithintwa abantwana. Siyabingelela baba udokotela bawesizwe bawujabulile umfana namuhla nje ekhehla lomlungu. Namhlanje sithatha ithuba elihle ake sisebenzise. Olesibili kuyabanda, uyagodola, awunamali, ufuna yonke into ukuthi izenzekele, ayizokwenzeka uhleli lapho. Khona ufuna ukuthi ukwenze kuze uthi ubone kwenzeka. Ithinto njengoba sisishutha nje sisebhilidini ebizwa Nedbank House Building, ifloor sise 19th floor, indawo esikuyona dark room, studio number 1, silapho kwesishuthela khona. Abelaphi bendabuko bafike ngokuhlohlona kwabo bezokhangisa ke imisebenzi ithongo lithe labanekela ukuthi bayenze. Namhlanje sinomakhosi usuka enyangweni bamezwe ukuthi umakhosi ucele uzothi ke anazise ukuthi ke namhlanje yini ke aniphathele yona. Mntwana Thongo abingelela. Siyabingelela baba udokotela, siyabingelela ekseni. Baba udokotela lana abalaleli bami ngibaphathele into enhle nje baba udokotela. Umakhosi ucele kuningi kahle ezekhuluma ngako. Yebo uzokhuluma ngamafutha baba udokotela, amafutha emali esheshayo baba udokotela. Yebo. Sichazele gogo. Lamafutha lawa baba udokotela uyawathatha lamafutha lawa ebese ugeza ngawo. Ebese uyageza ngawo lamafutha. Funa uthole amakhandlela u2. Amakhandlela funa uthole ikhandlela eliyellow, uthole ikhandlela eliblue. Ebese lamafutha uwathatha uwagcoba ikhandleleni. Ugcoba amakhandlela amabili noma ugcoba elilodwa? Amakhandlela omabili dokotela. Ebese uyawagcoba, ebese uyabuya. Mawubuya uyawalayithe lamakhandlela. Uzobe seyangifonela ukuthi uzwalayitha ngasikhatsini fanele layithe ngo12 ebusuku. Yes, mawulayitha amakhandlela uzobe soyacela ke leyo nto ecelayo, lo mali osuku uyicela. Uzobuza umuntu uthi ngicela malini? Ungayicela lo manje uyidinga baba udokotela, mhlawumbe ucela 100,000, ucela 50,000, lo mali osuku uyidinga. Uzobe soyashisa amakhandlela, sengiyakutshela ukuthi isebenzisa ukuthi nokuthi. Uzobuza ukuthi mangishisa amakhandlela ngiwacisha ngasikhatsini. Ngizomtshena baba udokotela. Yena nje order amafutha, order amafutha ngizobe sengiyamtshena ukuthi mase fona ukuthi awasebenzise kanjani enze kanjani. Azothi ngiyayizwa into esho kodwa yaze bese ngicabanga nje ukuthi ayisona nje isithwalo lento. Ayisona isithwalo baba udokotela into yenhlanhla. Ngiyacabanga ukuyenza kodwa manje ngicabanga le mali engake misengena ebhenki yazi mina kade agcina ngene emali ebhenki. Ngiyikwazi ukuthi ukungcwele selingena endlini yebhenki bazothi ngiyithathaphi. Naye ayingena endlini baba udokotela. Ayingena endlini. Ayingena. Uzothi mina ngiwase Mozambique ngine account yomngane nami. Ngingakwazi ukusenza umngane nami khona umngane nami angivulela account. Ngisho izinto okufuna uzilindela abazazi. Ya baba udokotela noma ke ungacela account kasisi wakho ekamngane nakho ekabani. Umuphe lo mali. Umuphe lo mali mawukuthi uyabupha kodwa kusala izongena ebank. Uzoyiphika yena. Ukuthi ibank awunalo kanjani uzofuna umuntu onebank wena. Uzothi ayangeni. Uzothi ufake. Hayi ke baba udokotela. Kanti ngisho umngane wakhe phela loyo. Umngane wakhe. Uzoyiphika. Uzobe mupha phela, uzobe mupha baba udokotela lo mngane. Uzothi yenze into ngena u13,000. Uzongena kumngane wakhe phela. Aphike umngane wakhe. Abuza ukuthi seyingenile mjida athi cha. Cha, athi uqhubeka. Eqhubeka. Ungena u23,000. Athi namanje akangeni. Athi awuqhubeka kokugcina uqhubeka. Hayi uzodlala umngane wakhe, uzodlala umngane. Ya ngisho ukuthi lo mbuzo leyo bazoyibuza abantu ukuthi ngwase elisuthu ngiyawufuna lo msebenzi wakho. Manje account anginayo. Kusho ukuthi akasenze umngane wakhe. Noma sensakasisi wakhe kamngane wakhe kagogo wakhe. Amuphe yona. Yes, kodwa kubalekile ingene ebank. Okay. Yebo baba udokotela. No ngoba lembuzo lena bazokuhlupha nje kakhulu and ngibuzela imuntu abayaziyo ukuthi siyazi ukuthi bazoyibuza lemibuzo ukuthi manje ke akusona yini isithwalo uzobuza ukuthi umuntu manje mina ngiyafisa ukusiza kodwa le yalamafutha nginokuyisaba ayikho yena umakhosi enye into anayo okungcono. Zikhona baba udokotela ziningi, zikhona khona namafutha emali baba udokotela. Amafutha emali abantu abanamabhizinisi akabizi nokubiza nje u2.5 baba udokotela. Okay. Yes, mone business nje akho ayathuthuka.
Mawukuthi imali awuyiboni ukuthi yenzani iyakusiza imali uyibone ukuthi uyenzani. Okay. Ukwazi ukuzenza izidingo zasekhaya. Kuningi baba udokotela khona nowasekhasini. Okay sengisenza njalo. Lokhu 3.5. Khona la ngithi ngifonele khona mase ngekhasini. Khona la ngithi khona ngiya ekhasino uma ngifika nje baba udokotela fonela umakhosi ucele ngo9 ebusuku nango6 ekseni. Ziningi into zekhasini. Hayi ukuthi uhamba naye. Baba udokotela angihambi namuntu ngihamba ngedwa nje. Phela ukuthi nje wena awukwazi ukuhamba na mhlawumbe kubona umdlalisayo emshineni. Baba udokotela njengoba ngibuye ngibe busy kanje isigodlo ngihlezi ngibusy. Cha phela uzovala incothi kunengane ngiyiphuthuma ekhasini. Hayi angikwazi baba udokotela kuphela nje mina ngo6 ngisuke ngekhasino ngiyabatshena ukuthi u6 no9 baba udokotela. Mawukuthi ugedwe lezo zikhathi awukwazi ukungithola ngobe sizobe sengihambile sengekhaya. Asibuyele kulama business utheba namafutha uzobuza ukuthi omunye umuntu umsebenzi wakhe amafutha ubuya ngawazi obakawazi awani yini eyonayo kule. Kukhona baba udokotela kukhona nenhlanhla yenkukhu lokho sithi inhlanhla yenkukhu baba udokotela esithi pheka inkukhu uhlanganise nomuthi nombili. Kukhona lokho baba udokotela ku6000 nako basizile kakhulu futhi abantu kuyinto esheshayo nje 4 days uthatha umuthi 4 days uyobona umehluko. Lokho ke baba udokotela asikuthumeli udinge ukuthi uze kumakhosi ucele azokusiza ngawo. Manje bekuyena okucela ukuthi ucela ufike lana usemthathu uzomenzela ngoba nje naye ubhiza akakwazi ukuthola isithuba lokuzeThekwini. Anginankinga baba udokotela uzofaka imali yokugibela umakhosi ucele ebese efaka u10000. Anginankinga petrol yakhe futhi uphela baba udokotela upetrol wakhe uzogibeza umakhosi ucele yena ebese abe nalo 10000. Ngizofika mina ngizomenzela. Ngizofika uzomenzela. Yebo ngikhuluma ngento esheshayo baba udokotela 4 days bayazi abaningi bayithathile lo msebenzi amabhizinisi akhuphuka fast umsebenzi wakhe emsebenzini unyuselwa iholo unyuselwa isikhundla into zakho nje ziyacaca 4 days 5 days into zakho ziyalunga. Asibuyele kulabo imali lena amafutha la imali esheshayo bazothakasela kakhulu abantu uma bafuna umuntu ungakwazi ukumlethela ukuthi lapha awukho busy athi hayi nami ngila imthwalo ngicela ungilethele ngoba ngingedwa kwenza kanjani. Angisebenzi kanjalo baba udokotela angikwazi ukuletha ngiyaposa ufike esigodlweni. Uzomposa nje uzokutshela ukuthi la iSpy Heberdene ngicela umlethele. Uzofika phela esigodlweni keduze kakhulu nje awupheli shu 30 minutes ufike la kumina esigodlweni. Makhosi kukhona okunye ofisa ukubatshela kona abantwana bayithonga abantu bayidinga imali isikhathi sayo ukuthi bathole imali. Qala ubusika bagodola ufuna ukufudumala endlini ufuna ikhadi legesi obvious makufuna ikhadi legesi kufuneka imali bazoyithola imali abenze lokhu kwenkukhu enhlanhla lokwenkukhu enhlanhla yes abenze lokhu kwenkukhu enhlanhla bazoyithola imali abathenge amafutha okugembula bazoyithola imali hamba uyogembula uthola 50000 ngosuku hamba uyogembula kusasa uthola 100000 imali leyo baba udokotela ongayisebenzanga ya banike inamba bazofuna ukufonela bazokuthola kuphi inamba ithi 078 5077828 ithi 078 5077828 bazongithola baba udokotela baba usizo baba ujabulile siyethobeka siyabonga kakhulu Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina ekhasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.